bafowethu nodadewethu, ngiyanibingelela nonke lapha einkundleni zokuxhumana lapho nalapho la le video izofinyelela khona. Bafowethu nodadewethu, lapha nginesifiso, nginesicelo so double T zolifinqiwe, noma nje ngizoba mujanyana, kodwa cabanga ukuthi zonke izinto engifisa ukuyidlulisa nokuyicela kunina njengomuntu oyayethi mayephila mhlambe eveze lokho nalokho, njengomuntu osemabhizinisini, ngidayisa online, imoto, i-construction yami, ama-client ngathola online, ama-sites ngathola online. I think i-media ine-power over impilo yomuntu, ukuthi lokho kwenza ukuthi kube ne-attention towards me. Babodwa-ke abangazi ngesithembu, babodwa abangazi ngebhizinisi, babodwa abangazi ekukhuleni kwami ngisemncane, babodwa abangazi sengimdala sengikwazi ukuzenzela izinto ezithize, babodwa futhi abangazi njengokuthi bayakhetha ukuthi bengithande. Kodwa-ke sengingasho ukuthi iningi lenu, mina bengingeyena umuntu owaziwa ngalendlela esengaziwa ngayo njengamanje. Lapho nalapho khona ngizothi mengivela eveza ukuthi uyangazi ungazi ngokuthi kulungileke lokho futhi kuhle, kodwa kuhle kubi njengamanje ngoba uyazi bafowethu, bengicela la ukuthi ngiyanicela please, ngicela niyeke bafowethu ukuthi nithuke izingane zabantu. Sengikhuluma ngalabo mama engibalobolile, abangangishelanga, abangangisukelanga, ekuyimina engaya kubona ngayobavezela indlela engizizwa ngayo ngabo nangendlela engifuna ukwakha ngayo ikhaya lami nabo leli elingekho. Isona sizathu lesenza ukuthi ngisukume ngiyobheka izimbali ezinhle lapho nalapho. Ngithi mekungihambela kahle ngoba vele ngumuntu owaziwayo, into mhlambe nento noma isikhathi nesikhathi, ngisho ngakuthiwa mhlambe kakushuthanga ke mina, sengishuthwe umuntu othize, sebeveza ukuthi ngami aphona ama-updates wami njengomuntu osemabhizinisini, ngidayisa online, i-construction irana online, ama-clients ngathola online, I close deals online, car dealership ngirana physical, ngine-branch, nginama-office, kodwa ama-customer ngathola online. Security company, ama-sites ngathola online, ngi-campaigner online, ngi-marketer online. So that means i-life yomuntu as a whole ine-impact i-social media empilweni yomuntu, ikakhulukazi musebhizinisini. Babodwa-ke abangazi ngesithembu, babodwa abangazi ngamabhizinisi, babodwa abangazi ekukhuleni kwami ngisemncane, babodwa futhi abangazi sengikhulile sengikwazi nokuzenzela ezinye zezinto, babodwa nje futhi abangithandela nje into engiyiyo, babodwa futhi abangangithandisisi ngoba ngiyona imali. Ngiyaqonda futhi lokho, futhi angizenzi umuntu okufanele ethandwe ngenkani, kodwa futhi asikho bafowethu isidingo senzondo. Bafowethu bayathukwa abantwana babantu abenza ngalutho. uMamtsiphe uyethukwa, akenza ngalutho. uMadlamini uyathukwa, akenza ngalutho. uMamzolo uyathukwa, akenza ngalutho. uMamvelasi uyathukwa, akenza ngalutho. Wayethukwa engenza ngalutho. uMamtsiphe wayethukwa engenza ngalutho. Nanibeka amabala bafowethu abanye benu einganeni zabantu, neveza ukuthi kumele kuxatshwane. Nangempela kwakwenzeka lokho, kwakuxatshwana endlini, kusuka uthothofa olunzima kabi. Izingane zabantu nigcoba ngamafutha obubende wenyama abangayihlanga. Ibhlungu leyo nto ngoba nibabeka amabala, nami futhi ngokunjalo nibeka amabala. Sisodwa isizathu esenza ukuthi mina izingane zabantu ngizi-approachele ukuthi nginesifiso sokwakha ikhaya leli elingekho. Kangangokuba nginamabhizinisi eGoli, ngiyafisa futhi ukuthi ngibe nekhaya lapho nami engothi mengikhomba ngithi umuzi wami owakhwe yimina ngamandla ami. Kodwa isifiso sami sokwakha bekuwukuthi angifisi ukuthi kube nomuzi ovalwayo. Kanjalo-ke saba
nombono noma Mtsiphe sabonisana ukuthi singenza kanjani ukuthi sibe nomuzi nekhaya lingavalwa. Ekuqaleni ngaphambi kokuba kufike uMamvelase savumelana ngokuthi kushuthi kuzofanele sibe nothando lwandile sakhe i-investment ngoko-investor ngokwekhaya. Lokho kwasibiza ukuthi kushuthi kufanele sithathe unkosikazi wesibili ozobhekelelana nokuthi mhlambe yena uzoba ngasekhaya ngoba already mina noma Mtsiphe bese si-establishe amabhizinisi ngaseGoli. Kodwa lokho angifisi futhi ukuthi kuzwakale kabi ngoba ngifisa kube yinto efika kangcono emadlebeni abantu ngoba uyedwa noma ilona lowo muntu one-choice ne-preference. Awukwazi ukuthi ungagana esithenjini kukhona izinto ongeke uzuzimele. Futhi nama ngikwazi ukuthi esithenjini ngayikhethela ukuthi ngifuna ukuthi izinto zihambe kanjani. Kufanele ngibuze ngithole. Kodwa kokunye uthola ukuthi njengokuthi mhlambe ngicabanga ukuthi ngiyindoda ngifise mhlambe ukuthi ngiqinise isandla lapho nalapho thothi akuhambi kahle kuvuka izinkulumo thola ukuthi leyo nto leyo isiyamoshaka. Kodwa i-influence eningi kube ama-comment nokuba judgmental kakhulu oqhamuka kunina bafowethu. Njengoba sengumuntu nje okanje ngenziwe yinini ukuthi ngibe lo muntu enguyena. Ngangivele mina ngisebenze kakhulu ngiyifundele into ezithize engizenza njengamanje okukhomba ukuthi ngangivele ngumuntu osebenza kanzima ukuthi abe nama powers. Angenzi ngamthandazo, angenzi ngamuthi. Ngangisonta kodwa angisasonti njengamanje ngoba khona izinto okwafica isigaba sokuthi manje khona izinto engingazenzi kahle thola ukuthi lapho nalapho ngeke ukuthandaza okuyinto engeyinhle leyo. Kodwa futhi definitely I'm not a person with potions. Anguthinti umuthi bafowethu mina. Futhi ngumuntu nginamaphutha. Kodwa lokho akusho ukuthi bafowethu ningidle ningifele ningibeka amabala. Kuye kuthiwa ingwe idla ngamabala. Kodwa njengamanje kwamabala lawa leyo ngwe okukhomba ukuthi sekube ngathi ngiholela izingane zabantu ophethe ekuvele ngathi ngidlala izingane zabantu. Kanti kunenkinga ekhona la ekhaya emagcekeni akwaMsomi evezwa isenzo sabantu engiphilisana nabo njengabo omama bala ekhaya. Kodwa umthelela i-influence iqhamuka kakhulu bafowethu kwi-media. Okungangokuba mhlambe noma ngireduce noma ngathi ngingareduce mhlambe ukuthi ngiveze impilo yami kwi-media, but sometimes kufika umbuzo ukuthi ngesikhathi ngingakabi nesithembu kusekhona uMamtsiphe yedwa ngangivele ngiphila lempilo yokuthi mhlambe mesiyiphumele ngizoyipostela angivezi indaba zasekameleni njengoba nani nenza nje uma uyiphumela nomuntu wakho niyaposta uma uyihambela nomuntu wakho ama-updates nje ileyo nto. Kodwa manje kumina sekunokuthi senginama-fans nabantu abahlezi bagada ukuthi bazomosha kuphi kanjani. Leyo nto yenza ukuthi bafuthi ingane zabantu zingahlonipheki kube sengathi zimosha umshado kaMamtsiphe. uMamtsiphe nami sayikhuluma lento saba nezivumelwano. Hleze-ke ezivumelwaneni kungaba nama-argument athize, hleze ezivumelwaneni kungaba noshintsho ney'nguquko. Kwenzeka ukuthi ngelinye lamalanga out of iy'nkulumo zenu ngiyakhumbula ukuxabana kaMamtsiphe noMamvelase ukuhamba kwakhe kwakuyizinkulumo zenu uMamvelase. Ngambuyisa sekuxabana mina noMamtsiphe noMamvelase endlini. Wahamba-ke futhi uMamvelase phezu kwamagama awayeqhamuka kwi-media nengcindezi eyayiqhamuka ebantwini ngesenzo sokuthi mhlampe ebe nathi la ekhaya. Okwazi kwaba ukuthi futhi kwagcina ngingenzanga kahle into le esafuna futhi ukuthi engathi ngalungiseka ngoba angikaze nganesifiso mina sokuthi umuntu wesifazane ngiqede isithunzi sakhe. Kuhlungu leyo nto ngoba ngiyayibona manje ukuthi kuthuka ingane zabantu azenza ngalutho. Ngizothanda ukuxolisa kubafowethu bonke nodadewethu abayibukayo le video. Abazali mhlambe ngingasho ukuthi bamakhosikazi ami abanye ke bangayiveza kabi lento. Mhlambe ngingasho ukuthi abazali boma beingane zami noma abazali bomakoti bala ekhaya. Ngithanda ukuthi ngibaxolisele kakhulu abantu abathuka